Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Umnguyenkomo Sivukazi Mvuleni intokazi yazalo Mamkhize. Today ngivakashela ubhuti wami kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo uzosichazela kabanzi ukuthi yini embekela la ekhaya namhlanje. Asike simuze siphatheleni. Sawubona. Yebo njani sisi? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngicela ubulisa ababukeli emakhaya, sishile igama nesibongo. Sanibona emakhaya. Igama lami ngumthobisi ngowakashangase ngihlala eNandi. Shuku. Yebo. Alright, so bekunjani ukukhula kwakho? Benjani impilo usakhula? Ukukhula kwami ngasho nje ukuthi bengumuntu ongayithandile izinto lezi kakhulukazi ejwayele ukwenziwa abafana. Ibhola kahle bengingalijwayele nje kodwa bengikwenza lokho okunye. Uhlala endlini? Ngasho kanjalo. Okay, so ubekwa yini la ekhaya namhlanje? Njengoba ngize lana ukuthi kunodaba engifisa ukulisho engingafisi lenzeke komunye umuntu. Okay, kwenzakalani? Kahle ngingasho ukuthi le ndaba engimayelana nomuntu engibambisene naye kwezothando. Oh, okay. Obambisene naye noma mhlambe owawubambisene naye nisanonke namanje? Hayi asekho sonke kamanje, asekho sonke. Bengibambisene naye. Oh, okay. Kwenzakalani? Mina naye bese kwi-relationship for isikhathi. Isikhathi eside. Besibambisene kamnandi nje kungekho lutho okwenzakalayo. Bengumuntu obamba amatoho ke mina ngidrive ama-taxi kahle. Bekuwona umsebenzi wami ama long distance. Benginokuphuma ke mhlambe uthola ukuthi angilali la engihlala khona. Mhlambe ngizolala ngaphandle ngiphinde ngibuye ngakusasa yabo. Oh, okay. So uhlala kwi-apartment yakho noma usahlala ekhaya? Ngihlala ekhaya. Okay, so kodwa nginendlu yami eceleni. Oh, okay. Okay, and then kwenzakalani? So mina naye lo sisi lo engithandana naye sinengane. Njoba sinengane nami bese ngihlela ukumlobola bese ngiqalile kahle. Okay. Bese ngiqalile ukumlobola. Kodwa hayi kwenzeka inkinga ngisaphezulu kwazi inhlelo. Ngoba bese ngizoqeda nje kahle. Bese kufanele ukuthi sengiqedile. So ingane le ngithole ukuthi akusiyona yami. Isanonyaka owodwa. Nithola umntwana usulobolile noma ubungakaloboli? Bese ngiqalile vele ukulobola. Ndithami kade nithola umntwana. Bese ngiqalile. So usuthola nini ukuthi umntwana kanti akuso wakho? Ngithole kulo nyaka lo ukuthi umntwana akusiyena wami ingakho ngize la ngizosho lento le. So mengihambile ngihamba itrip nabagibeli. Ngifonela usisi wami yabo engihlala naye ekhaya. Uthi uyamthemba yini lo muntu othandana naye? Ngithi hayi ngiyamthemba umuntu wami esiphilisana naye kahle. Athi hayi angifuni ukunixabanisa kodwa awubheke nawe izinto ozenzayo noma izinto omenzela yena. Okay, nginganginaki lokho nami. Wena ngaleso sikhathi before afone usisi ubudlelwane benu ikhonto esolayo kubona? Hayi ayikho into ayisolisa. Lo ngithandana naye. Ayikho into ayisolisa ngoba bengazi ukuthi umuntu wami mengiqeda umlobola siyashada nje yonke into i-right. The time kade usamfica ke wamfica kobunye ubudlelwane noma wamfica single? Ngokusho kwakhe wesingile. Ngokusho kwakhe. Wesingile engekho kobunye ubudlelwane sasesiqala into yethu. Oh. So uma sengitshela ukuthi ingane le kade ngisho usethi akusiyona yami. Wavela wakusukela wakutshela? Wavela wangitshela nje. Uthi nawo bese ekhathele uthi ungifihlela ngoba uyabona ukuthi indlela yethu ibheke emshadweni ngakho ke afuni ukuthi kube nemfihlo. Uma ngitshela lento le ifika kanjani ke kuwena lento manje? Uma ngitshela lento le ngizenza umuntu yabo oqinile ongenankinga kodwa ngiyeza ukuthi iyangidla ngaphakathi, iyangidla ngempela futhi. Kodwa angifuni ukukhombisa lokho ukuthi kuyangidla. Siqhubeke isikhathi ngilokhu ngiyicabanga lento ngilokhu ngiyicabanga njalo. Sothi kwesinye isikhathi ngeke ngihlale nje
noma mengisetheksini uthola ukuthi ngizokucabanga ngayo emgaqweni ngiphaphame mhlawumbe itaxi sifuna ukuphuma emgaqweni ngibuyele wathi ngolunye usuku ngikhona emgaqweni angazi kwenzakalani mengizwa abantu bathi ama-fits lesifo lesi ekuthiwa ama-fits ngavele ngavukwa yona nje leyo nto imoto yagcina-ke iginqikile kwalimala abantu. Ama-fits vele ayekujwayele noma into ayeqalisa ukwenza ngaleso sikhathi ngibuza cause angiboni ukuthi bangakunikeza igunya lokushayela ube unesifo esinjalo. Hayi ayengakazi ngisho ngisamncane akazi nje. Ayiqalisa ngaleso sikhathi. Ngoba nakhona esibhedlela basho ukuthi hayi idalwa i-depression lento le. Bathi idalwa i-depression. So lento le wawulokho igwinya ungalokho ungafuni ukuthi kube ngazuthi ungayinakile ungafuni kakhulu isizathu sasekuphi? Isizathu ukuthi nabangani bami ngase ngibatshele okukhulu ngalomuntu lengithandana naye yabo. Base bazi ukuthi nje umuntu wami oqondile ngoba ngisho ukuthi ingane akuyona yami bengingakazi ngibatshele. Angikaze ngibatshele inhlobo. Lento isangimina ngaphakathi ingakho ngizoyisho la. Emndenini awukaze uzuveze ekhaya? Emndenini bengibafihlelile. Ngoba ngisho nje ukuthi lento bingidla ngaphakathi ngingazi ukuthi ngizoyisho kanjani ngoba nakhona benginobatshela ngomuntu wami ukuthi umuntu wami umuntu oright ngigxeka abanye obhuti bami mayelana nabantu babo mebenza into ezirong ngithi abafunde kumuntu wami. Manje uma senza lento le sengithola ukuthi ingane akusiyona yami angisazi ngizobatshela kanjani ukuthi umuntu wami wenza into ezibhedayo. So inhliziyo yantsonsothela ke ngaye umakoti wakho kusuka ngaleso sikhathi kwase kwenzakalani i-relationship yaqhubeka noma wakhetha nje uvele emva kokuthi esengitshelile ukuthi ingane akuyona yami ngeke ngisho ukuthi ukuqhubeka kwe-relationship lokho ngoba besingasabonani sesingasajoli sengimdinelwa yabona nje sekunzima sobona ukuthi into yethu ayisekho nhlobo sekunzima yonke into. So yena ubengasafiki ekhaya because unelungelo lonke njengomakoti? Ubefika phela azongincenga kwesinye isikhathi ngoba nasekhaya bayamazi vele afike azongincenga mhlambe ngimfaya endlini ngimdinele kodwa mhlambe singaxoxi ngigcine sengimxosha ngithi hayi sungahamba manje mase ngibona nabantu basekhaya sebebonile ukuthi sehlalile isikhashana. Ngiyaxolisa angihlosile ukumba amathuna but ngifuna ukucheck ukuthi emva kokuba kade usutholile usumntwana akuso wakho ngeindaba zenu ke sasembhedeni waphinde wakwazi ukuphinda umthinte futhi embhedeni? Hayi akazi ngavele nje ngacabanga umnikazi wengane ngoba naye umnikazi wengane ngiyamazi umuntu engimaziyo so ngakho uma sendi nje ngivele ngicabange yena umnikazi wengane sebendawonye beyenza lengane. So wamnyanya kusuka ngaleso sikhathi? Selokhu kwangamnyanya ngaleso sikhathi angiphindanga ngamthemba futhi angiboni ukuthi uthando lusayoba khona uthando lwakhe. Hayi ukuthi wena ngeke uphinde ukwazi ukungena othandweni? Hayi uthandweni ngisazongena uyena engeke ngisakwazi umthanda. So usayophinda ukwazi ukuphinda ulobola omunye umuntu noma usuyoyithandanela nje kube ubudlelwane obuphelela lapho? Kuzoba nzima ukuthi ngiphinde ngilobole omunye umuntu ngoba nokuthemba umuntu wesifazane akusekho kahle enhlizweni yami. Sekunzima ukuthemba umuntu wesifazane. Kodwa mhlawumbe umuntu engomthola ngoqale ngilinde iminyaka mase ngiyabona ukuthi hayi uyena umuntu engamkhetha. Noma amandla ekhona? Ayingisho khona amandla kuzoba nzima ngempela. Lento engifundisile ukuthi ungamthembi umuntu ngokumbona kwakhe kodwa qala wazi konke ngaye. So wena kahle awunayo nje umntwana? Umntwana benginayo ngayo loya kodwa manje hayi. Bekho mhlambe kwezinye indawo? Bekuyena yedwa loya. Shuthi kahle awunayo? Anginayo kahle nje umntwana. Kwaze kwabuhlungu. So awukakahili ngokuphelele? Emva kwelesigameko lesisanzakalile
ngicabangile lento ngabona ukuthi angibazise abantu ngibatshele ukuze nami ngaphakathi ngizothola ukudlula kuyona lento. Akukho okudlula ukuthi ubhodle ngento ukuze udlule kuyona. So ungathini uxwayisa abafowenu umuntu ozobuka nje le video ungathini ukumxwayisa? Umuntu ozoyibuka le video ngingasho ukuthi ungayigcini into ngaphakathi. Ikhiphe nje straight. Usheshe uyazisa abanye abantu ngoba ingagcina isi-affecta wena ekugcineni. Iyona into engayisho leyo. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. I just Ngiyabonga, hope right ngoba ukwazile ukubhodla today since uthe bekungayona into obufuna ukuthi yaziwe. Kodwa ukukhuluma nje kuyasiza. Kuyasiza ngoba ngaze ngacishe ngaphelele ejele kuthiwa kuthulalanga ukuthi benginalesifo lesamafithi. Ngacishe ngaphelele ejele ngokuginqa abantu nemoto. Ngicela niyekeni ukuthi indoda ayikhali. Ngiyanicela ngazi ukuthi kwakwisiZulu esikade zazivele ebless. Khalani bakithi into engaphakathi kuwena ikhiphe because ungaze ugcina usulimaza abantu njengoba ubhuti echaza. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.